Hey, producer. Sini baba. Hey man. Ekuse. Foolish. Awe kwa. Izo baba bambila. Let's. Ekuse. Nje ke bafulalela ke fethu outing la yithi ngikaza. Uyabona ke wena. Ngathi icedile ikawuza brawa bishi. Phukaze kishidi. Lelale bathilele lifatha la futhi yazi yini ukuthi ade ngobheke into lapha manje ngingumfundi bomtholi. Oh mandi. Oh. Hayi makarikati man. Joseph, Ndoda enkulu. senikuthatha up nina ukuthi nijinde ngaphandle kwanongoloza. Wena sawufukama ukuthi ulove mochi ndawo. Nongoloza kasajinde. Nongoloza phela angithi wena ubungadusa esimene singekho kahle Nongoloza. Joseph, Ndoda enkulu. wawazi ukuthi nongoloza igunya lapha eqoloma. Awazi mnguni ukuthi yimi indoda enophawu. Ngiyakwazi lokho Nongoloza. Manje indaba ukhumbula ulove more mase kumele kujindwe. Awazi ukuthi inombolo oqala kunongoloza. Love more. Bakhona mnguni. Bakhona karikani. Up! Sir! Up! Sir! Up! Sir! Up! Msenzeni? Up man! Nongoloza Sir! Anisabheki Joseph. Nongoloza sithi. Anisabheki Joseph. Wena uyafukama ukuthi yimi igunya la, yimi indoda enophaphe. Wena usukhohliwe lokho. Ngokubanjwa nje umkhuhlane nokungiphipha kabili kathathu usubona ukuthi wena uyinto engcono kumele nikhohlwe yimi usufukama ukuthi ulove ngojindayo mina ngijindi mina. Nongoloza ubusa esimene singekho kahle. Ngase ngithi akujinde nangu love more mfowethu. Love more. Nongoloza. Azingeni makarikati. Azingeni mandiya. Azingeni Joseph. Akusho mandiya ukuthi ngokunginakwelisa nje kabili kathathu sekusho ukuthi sayinto engcono. Joseph kumele ufukame indoda emnyama ukuthi yimi igunya, yimi indoda enophaphe. Dibanani ke makarikati. Zonke izinqelekithi izinombolo mazihlehleleke la. Isikhonkwane. Umjindo. Nekhubalo. Azihlehleleke mandiya. Nongoloza manje thina sankawuzi Nongoloza lutho. Oh hayi. Nizojinda Joseph. Kodwa ke kusukela ngaleli dina seniyojinda mase kusho unongoloza ukuthi kuyajinda. Love more. Anisangihloniphi love more. Anisanikhohliwe nje nokuthi ngiyini. Ungiphipha nje kabili kathathu. Sanibona ukuthi saningazenzela. Alutho Nongoloza. Benikhonjwe inombolo love more. Nongoloza uyazi yini? Wena athi ufuhluza uthuvu zolo lokho. Uphishwa yina Nongoloza kodwa mazositshela ukuthi thina sidibane neFolish. Sithini Nongoloza? Hayi ningawatha lo mjindo. Watheni? Nongoloza omkhulu. Kodwa ke njengoba nijinda ngaleli dina seniyoze nijinde ngelishwilekayo ngelikamadala. Wadibona? Hayi Nongoloza. Ukwakugcina lo subhemayo. Kodwa sibheme. Nongoloza. Wena man usuze uphikisa mina ngibeka inombolo wena uyayiphikisa uyiphikisa ngaliphi Ngiyiphikisa Nongoloza. Uzongipha umzuzu wena ngaze ngisebenze ngawe Joseph. Ungathi ngokuthi nje ungiphiphe kabili kathathu bese uzibona ukuthi uyinto engcono kunonongoloza. Nongoloza yini indoda enkulu sayigunya kuwe ndoda enkulu. Wena love more nawe Joseph Ndoda emnyama nangilalela umnyende wena uzowathi imxoxo la uyiwatha khona uzomxoxa umxoxele eqolombeni lika nongoloza ngikhona love more ngikhona ngithi ngixoxise awufuni ukungixoxisa nawe uyangibamba uyangidonsa ungidonsele sengikhohle ukuthi yike igunya
Nongolozo omnyama uyazi ukuthi isandla sakwenza ukuthi uphile ube njena. Lesi isandla sami Nongolozo uyinyela ufuhluza uthuvi la. Hayi Kodwa wena, lesi isandla sakuphipha Nongolozo. Unjena nje Nongolozo. Joseph. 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 Hey! Awukinyi mina Joseph, yes? Hey, love more. Uyamnqoka Joseph. Hey wena. Hey, up. Ani ngiphu umsusu. Msusu. Hey, chipho Joseph. Hey. Hey, Joseph. Hey, ya. Akasangihloniphi Joseph. Hey nina. Hey. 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 Oh, sebengikhohliwe. Mina ngisho ukuthi ngiphipheni. Bengingaziphipha mina. Hoyibo. Hey, ngizonibamba nginidedele. I will not only screenshot, I will have money to buy. The truth is, I don't have money to buy in order for me to accomplish this challenge. But not until I remember that there is a platform called the Pocket Broker. To be honest, this platform comes in handy in situations like this where you need fast cash to complete challenges like this, just like other kids. Pocket Broker, I like the fact that it's so beginner friendly. It doesn't need you to be a professional to start trading. Let me open the app and show you. You can use the tools like AI trading. You can choose from 130 plus crypto assets or other markets. Everything is easy and fast. Let me place a trade right in front of you. Yes, just like that, we are in profit. Guys, it was a successful trade. I made money easy. And the best part, withdrawal is just 2 clicks away and it's fast, 0% commission. And I can actually use my money immediately without any delays. So I did what I originally wanted. I bought the sneakers. Now I can complete the challenge. I will not only screenshot, I will actually have money to buy. And if you can actually do this with others because Pocket Broker is a referral program called the Pocket Friend. You invite your friend, they will get 100% bonus on their first deposit and they will get a cancel loss of up to $100 and you will also get $100 on your balance. For me, Pocket Broker is about comfort, being able to afford the things that you always wish for. If you register on Pocket Broker using my promo code THANDO June 4, you will get 100% bonus on your first deposit. So smash that link in my description and get started right now. And remember guys, Pocket Broker operates under a government license from the FSCA. Verified account protects your funds. Only you can withdraw your profit. Pocket Broker uses 256 bits SSL encryption, the same standard used by major banks. Danko asibuyeleni evidweni. Unake mfana. Ngihlake phela. Yedode umfethu. Kona bona ingqonjwana wena. Yeah. He mfethu. Yabona eminyakeni emashile mfethu ushayisa ke le bhilidi. Angaze ngiyitshela ukuthi mfethu ngomunye unyaka sobe mfethu usidove kamnandi kanjena mfethu. Mfethu ngaze ngajabula uma sesidala kahle kanje yazi. Uyazi ukuthi le nto bebangwa yini? Mfethu. Awufuni ukumukela. Ukube bowufuna ukumukela, akakaze kube nje ejele. Yeah, bro, manje ngiyibambe njalo. Ighost azisuka phi la? Yeah. Lento ezitolo. Ngoba uma ushayisa la uthi uzophezula zonke imfanelo emashe nawo isabele nawo. Ila ngifa khona ke nothi ngangcono ukuthi khona ukuthi okay ubamba abanye line nami ngibamba abanye line bese sisebenza line ngoba phela enombolweni asisebenzana la nesisebenzo line. Uyazi ukuthi wena inkinga yakho yini? Mfethu. Mina into ebengiyazi iyodwa. South Africa wonke amajele khona 242 akekho ngaphezulu kwami. So mangifika nawe uthi indoda enkulu hayibo. Noma sengikhona. Ngiyabona umuntu yazi akangiqisa iqakala. Kodwa ngizomgcolisela. Uyazi nginombono la. Mfethu. Le itolo kwakakhulu aduyithinta. Yes. Ngizofuna sihlukaniselane kahle. Dr. Mfethu. Inkantini. Yes. Ifolish. Yes. Sabela nawo. Dr. Mfethu. Bese uthi labo line abangekho lapha ya encwadini le. Abangaqotshozile. Hayi ndoda. Basabela naleyo ndoda. Omzeko. Yeah. Okay. Rock. Yes. Mendreth. Yes. Yonke njengoba sabela naleyo ndoda. Ngoba ngizokwazi ukubamela ndoda yomfowethu. Ngibeke ukuthi Dr. Mfethu ngibone salute landane. Wena ula wena. Phela. Salute. Awube ngikushaya kancane. Wa ngiyakucheza ke manje. Hayi chesa.
Uxolo mhlekazi. Ucabankulu. Kunjani? Ndihamba apha ndikhangela umnumzana uGatsheni umhlekazi. Ugatsheni uthathe nje sick leave mhlawumbe sokuphela u2 days engekho manje. Yo, ukhishwa isisu nje uyakuda wenza yonke into angazi kwenzakalani nami. Yo, uyazi bake ngoku nami kukhona into etsala isisu sami mfondini iyangixolela balento ifuna uGatsheni andazi ba uzobuya nini. Umxelele uGatsheni baxa ngabe efika elungisa izinto zakhe xa efuna isisu sakhe siphele umxelele ukuba makenze noma into engathithi ngoba kaloku thi abantu bakuhabo bayagalaza bathi bamnika umsebenzi akaze enze kwanto. Hey lokho hlekazi ngizomxelela khululeka ngomxelela nje kusonje lokhuza ithola icingo kahle nami ngingekho emsebenzini ngizomthinta. Umxelele ndiyacela xa umfumana nje ndiyacela mhlekazi ngisheshe ngimtshene konke. Hayi ngiyabulela mhlekazi. Okay ntabakhulu. Yo kazi kwenzala noGatsheni. Swana sinayo efuseke wena elapha mowa yewena mfowethu yabala masimba lo nobangela udalile mfowethu ukuthi ungidlisa idust mfowethu yadla nombolo mangase ngiyifakela ama26 ngachitheka igazi nganuka amasimba lamasalini wena esengamane ekuchitheka igazi kunuka amasimba lawo wangitshela wona wena mani elapha mowa mfowethu lalela la wena mfowethu le nombolo ukuthi angakayifakeli nje amagunya nenkambi yase26 ukuthi wena ngigcwele ngawo and futhi kumele lo ukuthi mina ngiyitha imali yakho yangimama angathi yabona namanje ungijwayela kabe general uzothi ngiyitha imali yakho kubeni nguntanga mina nawe uyabona ungijwayela amasimba wena wena yazi lokugoloza kwakho ngeke uzokuyise ndawo yabo la ngaphakathi awubhekwa awunazwapha kubhekwa mina la ngaphakathi phathelwa mina inombolo phathelwa mina ama-cry nights wena unatwa ukuze ukwazi ukuthi lo muntu akubheke wena mani wena sticker la ithimeni lakho kumina mani yabona general efusek already fusek futhi nawe awona ngathi fusek baby wena yazi fusek man wozugcwale love more wozugcwala ukuthi mina ngiyitha imali yakho ngiyitopani lakho bengenze zwapha sigogwa nasami lesi sazogcwala ngisazodla ama-cry nights ibhadi ukhona Ngiyabhlungu khanda la. Umhlanje kwenzakalani? Yes wena. Awuyazi ndoda. Madam Matha. Kandeni ngaka ndoda. Mfondini uyaphila? Kutheni ithini incaki yakho? Ingxaki. Phethe into mfondini. Bese ngiphethe ikhanda butwana. Emadoda. Ongeke ngibuze mina. Hey. Hayi yona le nhloko le ikuphethe kufanele. Yewehlo uyani manje? Madimoni maningi lawo phela. Nina bobhala bodudu kwathonga mamthuba kwathi kusithonga ezithathu. Imhlola ke le. Obhala fundi bathetha fundi nobhala lapha kungabaleki fundi nobhala bathetha bathi inhloko yakho yona izophela kodwa fundi niqikele lapho uhamba khona fundi ninca impundu zakho fundi zisengxakini. Sengxakini fundi usengxakini fundi ungacela uncedo noma kukubani fundi ndivathini. Ngiphathisa ngekhanda Jonga fundi niqikelela lapho uhamba khona fundi. Qikelela ngoba bhala dudu abaxoke. Qikelela ukuthi qikelela. Awuthi ngiqikelela hamba uthi ngiqikelela. Mola mkhaya Bona. oh hey lo mfana umXhosa hey hayi into webili kufa ndoda madoda Yebo kuda. kwenze njani Nawe uzongibuza imibuzo eminingi nawe futhi ngiqeda kumtshela ukuthi ngiphethwe ikhaya. Phethwe ikhaya. hayi nalo lifanele ukuphatha lelikhanda hayi Uzongisiza noma uzongaka isimo sekhanda lami. hayi ndoda madoda kodwa angikujwayelanga ngaze ngikubone kuleli jele Qeda kufika bhuti wami. hawu uqeda kufika hayi uyazi ke ndoda madoda hey nami ngeke ngabangwa nezibi hayi ngicisha impela
ngadabula amafu bengisuza ngiphethwe imikhuhlane ikhanda bengihleli nje ngivive ngayo lento ekuthiwa uGlen Power ugcina nawo lo Glen Power khona uGlen Power bowukhona kodwa khona into ongayibala bunganyeli kodwa uzwanga ke yabo ngithe ukhona uGlen Power khona uzokusiza lo Glen Power mamanzi bhuti hayi vele uyiphose phezulu lento uzongisiza usajele la mesebenzisa izinto usebenzisa nje awuzonga ke awuzonga ke imake hawu ukhona omunye futhi uGlen Power ukhona lapha endlini mina ngihlala lapha ke esite number 8 vele siyashoda uJoseph uLove More yimi uThuchothi wahamba waye eplazini nalo munye ukuka ke wayesehamba ebuyele ekitchen hayi uzoba nawo umbhede futhi wena ubuya ngathi umkhaya wami impela Pranto, now chisambama. Hey, all right, God. Very right. Ubekwa yini leli tshele ndoda? Ngilandiwe mina ukuthi ngizobona lento enenza la ejele ukhuza lo msangano enenza la ejele. Yini bathi kwenzekene ejele? Wena man. Wena uthatha indaba wena 26 unikeza ama 28 uthatha 28 unikeza ama 26 wena. Chisambama yikho lonto practice. Lalela lengitshela uyabona mina practice ungazi kudala from le ejele kudala uyabona mina into eyenzekayo umuntu umefika kumina engibuzinto mina ngimtshela lento asuke eyibuzile mina kunindoda eqondile nawe uyazi ayikho lento ukuthi mina ngithatha indaba ngapha ngifaka ngapha hayi ayikho lonto practice ampama uyangazi mina thina sibuye ejele kudala kade sasinawo indoda kade sasiboshwe nawo kade sinawo wenza same thing wenza la ekhaya man ayitshele wena man Kazi ukushampa amuphenduke mina ujuluke practice ampama Look, practice ampama yobe practice ampama kodwa engitshela khona ayikho lonto ungakamkholelwa yonke into oyizwayo ngilandele yona imkhuba yakho lo yenzayo la nezinye ibosho la wena uqatha ibosho nasekwazana ibosho indaba yakho hayi phela mina umuntu lalela ngitshela umuntu mengibuza mina ngithola ngisho ukuthi mabagwazana futhi bengingazi ukukhona ibosho seyigwazana mina ngazi ukuthi nawe uma ngibuza ngiyakutshela nawe uma ngibuza ngiyakutshela kodwa phela ke ukuthi bayagwazana cha akufuni mina wazi kahle lo uyazi kahle lo nto manje ngiqamba manga la yobe yobe ngitshela ukuthi zayitshela zikususe la zikisele enzansi kokuthatha empongweni ilunge lonke izolunga manje mina sengijwayele lana ukhatha ibosho mani wena mani yakele ngqondo yakho le yobe precious lalela ngizobuya mase ngibuya sihamba phezu kwakho yebo precious ampama ngiyaxolisa precious ampama yakele ngqondo yakho precious ampama ngizobuya ngizwa kahle precious ampama Oh yes Lord. Uyisona isitory yathi umkhosi wamashumi amabili osithi sigoma endabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Ahlangwa ngelunga Donumkeke mazofele egcineka Taba nkulu yimadoda ayungathohlisa umoya anoqoka kahle phela ejele aningavele niba maye ebhebhana nje ejele uyaphela ndoda yamadoda Ndiyaphela kunjani tata ngiyaphila noma ngingaphili kahle hle tata kwenzakalani ngoba ngathi ugeneral uthweni uzoba yi26 kodwa usanga tata mna andihambi lendlela abanye abantu abayihambayo tata ndihamba nabantu abangasekhoyo tata ibambe lapho iyo ke lengisengayo abavumelani nayo uyabona mina ubuzohlala kahle futhi mina ke nje angisebenzi ngalezi zinto lezi ngeke undike impundu tata ngisebenza ngemali imali qa hayi ngayiboshwa ngojele okay into engiyifunayo leyo le ndoda engificela leyo
le indoda enkulu lena nayo ngiyamoyika ke ngiyanoyika noma Sike sathi ukudejana kakhulu singaboni ngaso le. Sekugcwele manje. Kodwa inkinga enkulu angimthembe. Mina ndikanceda ngantoni ke ngoku ngoba mna Wahlala khona imali masongiphuca amazwi emlonyeni ke manje. Ungibonelele uyazi. Makhonto ezongenzakele ugijima usongitshela. Ngingagwazwa umuntu. Sokuxelela kanjani tata kaloku mina abantu bayafika ngoba bengibonela owomuntu no andivele andibacontrol andazi baba ndixela ngobani ngeliphi ixesha ndazi singajwayelana amasiko. Singijwayela kabi manje. Mmeke ngagwazwa ukhona noma ngafelelwa intembu ukhona. Leli khanda lakho uyalibotha njani? Hayi ngiyahlala. Kodwa ungitshela yazi. ngizobacela obhala uthi ndothombela Basheshe. baba Sale kahle yazi. Sale kahle. obhala bothi ndothombela bomama ubogwaqu kule ngxaki enindibeke kuyo ndiyacela uba nindikhuphe nina nina bomanyala yakhe mlethini ngenxa yorhaba nina bothombela into le ndifaka kuwe nina bothombela kutheni laba bobhala bothi ndothombela bomama kutheni obogazi lemzini ndenze ntoni kubantu mna bobhala Bra Joseph, kodwa wathi wonke sisulu waguliswa yini? Hayi lalela uyeke yokugula. Yana lani siyagula bayagula bonke abantu bakho. Mina ngikutshela. Oh mwana na. Hayi, yangena ke lo ndoda mandile. Ndoda enkulu. Hayi, hlala phansi damadoda. Hayi. Nasi sibozo Joseph. Yes sibozo. Yes sibozo les love more. Oh manana. Hayi, mandiya. Hayi, ningaqhubeka nje nekade nikwenza makarikade. Hayi. Ndoda. Thini-ke bra Joseph? Uthe ubani igama ndoda? Igama khanda limtshelo kwakhe. Ngangisiza umtshelo kwakhe. Khanda ukhanda limtshelo kwakhe. Ya ukhanda limtshelo kwakhe ukopokopo. Hayi bayaqamba impela ndoda hayi. Owaqamba hayi. Imake. Usuka kuphi wekhanda leli Ngiqhamuka lapha kaNdaba zaduma lapha eJohannesburg la badliwa khona inyama yazaphela amazinyo endoda. Mayiphela amazinyo endoda sayibaphatha. Kwephi indawo phela lo kaNdonga? Sikhohliwe esomwethu lapha u-Orlando. Kodwa umkhaya wami awusho ngani ukuthi umkhaya? Phela mina ngihlale kakhulu phansi koThokoza ehostel nalapha koDobsonville konke ko-East yabo lapha ngaso stadium la kulela kudlala khona le Orlando Pirates umkhona nesitolo ke lapha isitolo lapha yana some friend kuthiwa ubani lo bhem lo uJoseph. Hayi wena hayi thoko ndoda Joseph ngoba sewuqala ukubheda mkhaya mina ngifuna ukuphatha kahle angifuni ukuthi ungene enkingeni uJoseph lo ungaphinde uthinte lika Joseph yazi akekho uJoseph my friend uyazi ndoda Joseph ngizocela athole lenkunzi ukuthi ungifakele umdiyadiya Ndoda enkulu kodwa phela ake ngijinde umjinde phela wena uzongena ngale ndoda enkulu hayi ziyangena Joseph ungifakele umdiyadiya Joseph bese uthatha umkhaya wami umdlalise nje kamnandi alale kahle hayi ungaletha umdiyadiya ndoda enkulu Angifuni ukulala kodwa ngingane. hayi emkhaya angifuni bakuhluphe laba uyabona nje base sewuke wathi ukubhedabheda ngiyababona ukuthi uyambona nje hamba mkhaya vele ungene lapha Ngicabengako wena ngicabengako hayi emkhaya hayi thola lenkunzi hamba mkhaya enkulu fanele kusheshe ujabula kuyashintshana wena awunangalaza awunenkinga nje lana sisiphipha la ngifuna ukuthi ke love more wena ngesikhathi ngicoca mina ngesikhathi ngishaya itwalata wena uzoma lapha la ngangime khona engangilunguza khona ngifuna ulunguza ngifuna ukuthi uyibone yonke into yobuyenzeka ngifuna nje ethole lenkunzi ukuthi ufoje ngokuyigoodness salute ufoje ngokuyigoodness stand ngolozo wadibona ngiyadibona ngolozo kodwa ngolozo ubone yonke yabonga ngathi
shayito walaso shayito walaso uyabona into oyenza kunongoloza ephethwe umkhuhlane ngifuna ukuyenza kuwena nongoloza buka ngesikhathi uyitshukutsha ungitshukutshise phela nami kancane hayi mani wena hayi love more usukhohliwe wena ukuthi unongoloza ubumphendula ithoyizi ngithi ngixoxise sangikuncenga ngithi thole lenkunzi mhlawumbe ngingalulama ngase ngixoxise nje kancane wenze njani wena wangibiza ngosikhotheni lamo ngifuna ke ukuthi ume lapha Joseph ngifuna ukuthi ulove more ame la engangime khona alunguze Joseph alunguze angibuke kahle kube ngathi uphethe ikhandlela ngitsho ukuthi nongoloza dibona ngifuna nje ukuthi ayilikwade yonke le movie kuzoba love more isiwile inombolo thole lenkunzi uyakhumbula ngifuna ke inombolo iqwale inongoloza awumana na love more ayishona mngu ungakhohlwa ujabule kuyashintsha hey ukubanika uthando sebenza kangaka ungangeni Nongoloza ukuze mningi kakhulu kuleka mkhaya ucocwe nongolo Joseph love more shuleka love more wagcina nini shuleka love more nongoloza Joseph ngifuna bekhona ulove more akasondela love more mkhaya yakhuluma wena usafaka ojazi usembhedeni akufakwa jazi man awukhumule yini manje kwenzakalani la hayi mani wena uzongibuza ukuthi kwenzakalani kade ngikufida ngama-grandpa wami uzongibuza mani kwenzakalani nakhona le grandpa ayisebenzanga hayi wena akulona iphutha lami ukuthi i-grandpa bengeke vele isebenze kule sizemazeme esingaka seyikhanda le khanda lakho uyalibona na ukuthi lidinga mhlawumbe u-20 noma u-25 kg we-grandpa ngeke ngikwazi ukuthi lalela akusile iphutha lami ukuthi i-grandpa yami ayisebenzanga okwakho ukuthi ukhokhela i-grandpa yami oza la mo nongoloza ngifuna uyifoto ngokuyikhutha nasaluthi thole lenkuzi nongoloza hey la mo ngifuna ukubagaya uthando mo nongoloza ngizuswa phela nongoloza Niyabona ke madoda ukuthi nokuthula kanjani nje sekuthule umuntu ongikhathayo munye iloJoseph Ndini wasekhishini manje ngixaka nina manithatha zonke nje ma 28 nibuye nizinazo 26 lo muntu uyixoxa dala man suspension I can't spend it lento ayo ingwe ngeke washintsha amabala uyohlala nje laningi madoda ngingaphinda ngezwa umsindo la ukuthi kunomsindo la bazongilanda futhi sengoqondana ngqo nani la ngobe ngasahlekisi ngahleki neyodwa ehlekisayo ngobe singiphethe ngejaminende jamani kayike uqobo lwakhe nangizwa madoda kunomsindo la yenza umsindo sengizophuma manje lo Joseph Ndini lo Josephina lona lo Josephina lo uzohamba libi tshela angasitranspela kulo Kokstad yes Kokstad Pongweni ayobhonga lapha ahlala emnyameni yedwa adle emnyameni ukuzophatha ibhelidi ya ongazi ukuthi nina nimlalela kanjani umuntu oyi28 la ngoba nama 26 nina lalani ke madoda sengiphuma manje ngihamba ekhaya asikukhiphe hayi ngcono ngoba akekho ngazi ukuthi usebenza kanjani indoda nendoda izohlala kulayini wayo yebo ayikho into esingayixabanela la manje
ngeke sibange ithembele nanyama. Ya. Madoda. Ngishi. Sobona noma ngabe ningiphathe kambe. Kodwa manje iphatha yakhe ngiyasibonana. Hayi asekhipha indoda. Hayi, phela kwani khipha kwani ishana nendoni iphele manje nibuye nilethe emakhaya. Manje bathi hey kahle wena kusanyakaza nje. Oh, hayi kungcono ke makuba ngoba lento izokwenza ukuthi izinto yeyuko sawo. Madoda amakhulu. Uyaphela. Awubhekele le 22 Joseph ubuye ngalo. Phuthuma. Aziyangena. Uhamba kanjani lo? Ngithe phuthuma wena. Joseph Uyajwayela. Hayi man, yewona Joseph. Yini manje nongoloza? Wena uhamba utshela ijele lonke wonke umuntu ukuthi unongolozi uyafa usozoba indoda enkulu usozoba yigunya hey ukuthatha phi ukuthi unongolozi uzofa Nongoloza oqhamuka usuqhamuka ngolako lingaka uyabona ukuthi lento yakho ayikho ngoba uqala futhi uyizwe ngendlela ewrong wena wathembisa mina ukuthi makhonto yenzeka kwena mina ngizobuyela esikhundleni sami hayi ukuthi ngiyasatha ngiyabuyela phela wena wafika vele mina ngiyindoda enkulu ngaphakathi ebhilidini hey wena ukuba indoda enkulu ukuba indoda esemafini kuyasetshenzelwa Joseph awuvele nje uvuke ungaphansi kumdiyadiya ngiyazazi inombolo zakho Joseph ungafuni Joseph ngimemeze akaze kube yifa ukuba yingoloza ngisho ukuthi ngifuna Doda unongoloza ndoda uJoseph ufunana ukuthi busy yaphila kodwa indoni ya hayi madoda amakhulu la ngisathunywe indoda enkulu yangali ngakuthini ithe ngizocela nje uBra Joseph hayi hey wena ubantu ndoda enkulu sengikhuluma ngaye ke phela umakhwezi wethu ngale hey nani ngathi ngifuna nonke ngikhuluma olunye udaba kanje nomakhwezi uyangifuna futhi ngale hayi uzokulandela ngelike njalo akulungile azange hayi usemva kwakho akulungile ayishonile le nombolo sazoyimisa ndoda ungahamba ungikhuluma Joseph ngeke ngiyife mina ngikhonza indoda enkulu khonza ulongoloza mina indoda esemafini mana na hayi ngikhona Joseph angiyindawo cabanga ukuthi lesikhundla lesi uvela usithathe nje uvuke sokuyigunya kuyasetshenzela ukuba igunya wena yes uxosha usithele sibangeni awusaru ndoda emfanele Hey madala hayi masha ndoda hayi sondela sho ukugetheni mamuketheni mina ngishayela kuthwala khayina ngishayela awu kwanya le nto le izangishaya lezinja uyazi mina awungishiya Robert Island angaze ngishawe kanje zangishaya lezinja ngisho uMandela mangaqhamuka angathuka isimanga ngishawa amabhantente Tata Nongoloza kukhona ingxaki ekhona Tata Nongoloza kukhona ingxaki ekhona hey mkhaya hayi mkhaya angikaze ngibe nengxaki mina hey usancishana namanje nezinto mkhaya Tata Nongoloza kukhona ingxaki ekhona efanele ndikuxelele yona ngoku hayi wena hey ayikho into engakhawuleza okudlula isibuno noma impundu usancishana nangoku Tata Nongoloza ndiyacela kuyo iyakhawuleza lento imali akakhawuleza yapha mani asithethe ngebunu noma ngempundezi into ndincisha impundu ibalekile uzawufa lento idliwe zimbovana apha mani Tata Nongoloza lento ndifuna ukucela yona ibalekile bayambetha pha uthatha ubani uthatha uJoseph ubethwa ngama-26 baba ngalamadoda amakhulu lento senesikhulu nalento emnyama ndiyawoyika ubando uJoseph yena yedwa Joseph lopheka kuphi mani mkhombisa phela wandifiza manje